Hi guys. Hi guys. Welcome to my live. We are back, baby. We are so back. I am so back. I am so happy. Yeah, guys, nothing like Abu Subonda. Oh my god. Nyathi ngingaqabuza udonga. Oh my god. I'm so back. I had to take a nap because I was really tired. But welcome to my live. Ngenani febe zami ziphi febe zami. Yeah guys, welcome to my live. Ongayitholanga notification ashare umngane wakhe amtshela ukuthi hayibo, we are back baby. We are back like we never left, Sana. Yeah, I don't know, like I don't even know how to act, guys. Kanti uslender, uba ngithenga islender, my dear. Ungayifanisi nami, okay? Ungalinge nje uyifanise nami. Ngisiso nje islender mina. Baba Fazi, bye. Oh my god, guys, I know ukuthi ngiyaphaphane, but I hope you guys understand. Yeah, my network yangibhayizisa shim. Yeah, yangibhayizisa the network. Yangibhayizisa. Bheka manje. Okay, we are back, Sana. Yo, guys, yo. Ngathi ngayicabuza le ndlu. Ngathi ngingayicabuza. I'm finally getting time to be happy now because ngifike ngalala. Literally ngifike ngo awusaguli manje ngiyagula usana but ngizothi ngiphuzile amaphilisi nakho konke. Si happy. So nje we are back. I miss my home. I missed it so much, guys. Like I missed like everything. Hayibo ntombazane ihamba 2 weeks. Uhlala kanjani ntombazane? Ugcina uhamba izolo. Yes guys, ugcina uhamba izolo. Yo, uphethwe yini ngoba ugula? Period pains, my babe. Mana namhlanje kungcono. Phela izolo bekusaqala yabo. That's why bekubhlungu kanje. That's why. Manje sengisendlini, ngiphuzile amaphilisi. I am so back. I am so better. I am so happy. Yoo! Sala. Like ngathi angisahlali lana. Phela ngiyaqala mina ukuhamba 2 weeks. Selokho ngafika la. But nje it feels good. It feels super good. Manje ngibuya eCheckers to buy a few things. Khona sizopheka. Yeah, Papa Litobazan. Thank you for the rose, Esona. Thank you. Yeah. Now, let me relax and unpack these things. Okay? Sana, my little home. I missed you so much. Missed you. Oh, I missed it so much, guys. And understand. Understand. Ukuvakashela ungiphekele hayiba kukho ubani lo postile ngoba uyaphapha sithe asipost ama screen recording la kade ngasho ukuthi noma ngabe uzizwa ikushisa leso screen recording, do not post. We don't post, okay? Do not post. Ne yinhle indlu yakho. Thank you babes. Thank you so much. Thank you so much. Please, noma ngabe yakushisa leyo screen recording, do not post it. Ne, as post ama screen recording la. Yini nomalume kuphela esivumeleke ukuthi sipost. Nina abanye anivumelekile ukuthi nipost. Yes? Sibiziwe sasabela. House pay ubuye nini? Guys, ningabisabuza ukubalekile ukuthi sengikhona. Kunini libe ningibuza ukuthi ngihamba nini? Sengihambile ngibuza ukuthi ngibuye relaxan guys. Relaxan. Ngibuya kwathenga
So now I'm just gonna pack everything so I can cook and eat. Yeah. We are back home, sisi. Sifuna ukuba segoli, asifuna sicela anifuna ukuba segoli. Hayi bo niyatshatsha bo. Niyatshatsha nje ngoba silana ke. Ngitsheleni. And asiyinda. Hu. Guys, bese kufika ngathi ngisafali lana. Hayi bo. Ngizodla ngeke namhlanje. Wesiphe ngiyabuza. Ubuza ini? Angibonanga. Asithande igoli thina. No, anikwazi ukungathandi phela kuhlala mina la. Anikwazi ukuthi mina anithandi mina ngibe ngithanda. No. Ayisebenzi nje kanjalo. No. Ayikaze futhi asoze. Sihlala la. Ngakhohle ukuthi sihlala la. Alright. Waze wahappy. No, ukuthi like guys, ngifike ngo-8 ekuseni lana ne, and then I slept the whole fucking day. So manje ngine-energy nje Nkosi yami, ngi-happy, like it feels good to be home. After nje, no bekubuhlungu phela sengihamba kodwa phela ke sothini. Uyayibona leyo nto. Sithande isithi, nayike sizojwayela ke nala ngoba phela sila manje. Isize ye-check-end, medium bakithi. Medium. But medium mncane kimi. Mncane. Uyangibamba. So mafuna ibebheki kumele uthenge ularge. Nami ngiyafisa ukuthi ngathenga ularge. Oh my god, guys. Like ngathi ngaphuma phandle ngimemeze. Amahlohla uthini? Uthini? Sikubonile kwisitha. I think buying extra in we amahla obobuza mina. Buza mina yaza sisi. Ungathi you think, yes? Buza mina ngizokutshela. Yes. Vele bengi extra lapha ya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Bengi extra angifihli futhi nje leyo. Ngishongo namphe ukuthi siya-act. Yo. Ngiyayithanda phela nimizini. Ngithanda ukukhuluma noma kungenasidingo we amahle. Awu bakithi. Awu. Asana. Nawe uyabona nje ukuthi nje isidingo salento oyenzayo. Sikho. Asikho. Uyabonela nawe mthana. Uyafoster mamazi mfethu. Please, people find negativity in everything. Like, what the fuck? Ubani othe manje ke. Hey, sekumele ngichaze. Ayibakithi. Hey, cha. Athi le check panty isiyakubamba, you regained weight. Hey, isiyangibamba uyabona and iyehla manje like ayisanyuki. Kumnandi kumnandi ekhaya bafethu. Sin relax manje, siphe relaxa. Sesibonile phela usofile. Sesijabulile sekwanele ehlisa phela manje mamazi. You owe me a hug again. I owe you a hug. Ngokutshela manje ngizoza ngazi nini. Ne? You look better today. Yo bengigula and siyabona ujabulile, ngijabulile, ngi-happy. Please. Very, very happy to swallow. And now sizopheka. Kumunandi. Yo, yentombazane yaphapha namhlanje yo. Nihlisene ntombazane, ngicela ningitsheleni. Hayibo, phela asimaza njena thina usipheki. Asimaza njena. Njena nini? Sukela nini? Guys, namhlanje ngizopheka ipapa neklabishi nenyama. Kade ngagcina ukudla iklabishi. For sure nje ngagcina ikhabishi guys. Simcelile umama wavuma ukuthi ngizohlala nawe. Ngizwe nini?
awumkhumbuli malume ngiyamkhumbula hawu bakithi ngizothini phela ngiyamkhumbula uboyolanda imali yegrosa lutho ngicabanga lutho ngabeka phela ngangidlala nani ubani uma nqamula umlenze manje yimi guys ngayibeka imali phela obviously like yo sana bengingabi nako bengidlala guys ukuthi ngadla imali yazi bengidlala phela ish mara manje sengisele no 00 ebhank afana next ngiselele nge27 rand 27 rands leyo mali leyo mali ngilast ukuze kuphela inyanga esho mina ngiyaphapha thenga ama PS5 unganamali yeah buka manje you are broke my sister because why uyaphapha yaphapha ntomazana but as long as umalume happy guys ngi happy nami so nje angikhala kakhulu angikhala amakhethenisi siphe ngwavale nayo mele bangibone ukuthi sengibuyile asivali amakhethini next kade kumnyama la kune dust ngathina ngayenza konke so manje akukhanye nje kungena umoya I was with you ebhasini izolo why didn't you say anything my babe ugimba kamayo why didn't you say anything futhi la bus besihamba ngalo guys I was so mad ngathi ngihambe ngomkhukhu hayi sana I would like to also know what size you usually wear. Size 34. Mara manje sengu 36 yabo sekushinthile kusafana. Ish mele bangibona ukuthi ngibuyile. Like mele khanye caca ukuthi ya ngibuyile mama manje. I am back sana. Ongathandi uyozathanda. Ayo. At least ukuthengile ukudla. Yeah, at least nginegro. At least nginegro siyacabanga ukuthi wale ngana cross. Wangena hi no cela kuba umngane wakho ephulu wakubuyisela imali yakho yeah uyibuyisile mara cabanga ubuyisa 70 rand hayi cha shame bangirobile yazi kuyini ngena lokhu manje babuyise i70 rand ngitsheleni guys 70 rand ngizoyenzani 70 rand hey kuyini manje lokhu mara ke asiphekeni guys iqabishi nepapa nenyama yazi namhlanje ngikhumbule nje ukudla kwasekhaya like khaya kube ngabe ngidla amasi ngikhathele nje ukudla izinto hayi labe ngikhona every day dliwa ama take away mangaphekanga nje sidla ama take away ngikhathele I am tired thank you so much no guys ngicela understand ningangimind just understand the situation hey engathi you guys don't understand my assignment Bomphekele umalume bengimphekela kade ngishuthela nje bengimphekela Nkosi yami yazi ngibengizama ngipatanisa lapha nalapha phela intombazane I saw someone like you it was me my babe uzanini umalume kwakho angizintshela ayingathani ngizwa ayingathani why did you remove your videos which videos now Which ones did I remove, Sana? Which ones? Tell me now. Guys, angazi noma kuvumelekile ukuthi ngiveze umukhwa la kule live. Waza happy vele. What are you cooking? Ngipheka isiteki nepapa necabbage. Yasazi steak. Yiso lesiphekayo. Thank you guys it was me it was me yeah it was me ke yo bekuyimi kusengifuna ngibe ngithi manje yeah bekuyimi it's fine ke guys bekuyimi ke so what hey I hope nihleke naqeda because mina ngiyasaba nokuyibukela ngiyacringe because what do you mean hey sizami soya actor manje wena ukuthathela manje ukuthi ya act bungevuthi esikolweni wenze civil engineering act manje
ukuthathela ukuthi uya-actor wena Siphe. Ubani ukutshela ukuthi uyakwazi uku-actor? So phapha lapha kuma-screen. Yini yona leyo yenzayo? Remove the knife. Okay, it's fine. Phela uma bangixosha. Ngeke ngivezeke. It's fine. Oh. Usijava ade thi muhla ushodi ngalethi buhle kange. Hey, thank you my babe. You were not bad for the first time. I was bad sana. Like phela mina izinto engingazazi. Kodwa ngizothini? Imali yami engiyitholile ngitholile ukuthi nina nithina. Senokudla lokho. Mina ngisangeni lapho. Yeah. Yeah. Angisangeni lapho mina. Angisangeni lapho. Angingeni lapho mina. Yo. Ngiyaphapha. Isuse eduze kwakho. Oh. Ish. Yaphapha lento yenzani? Ugogo ukubonile, ungibonile. Ama-installation ngizowaqala kahle. I think next week. Because namhlanje ngiyothenga SIM card kwathiwa ku-offline lapha ayifuni ukwenza lento yakhona. Maze ngayisola. Is your apartment a one room? Yes. It's a one bedroom. Ooh. Thank you so much. Umuntu ongajwayele ukupheka uyambona singalinge nje ukhulume kanjalo. Ngangijaji ngoba awungazi mina ngiyapheka mina. Yo, kuthi ngipheka yiwana kusho ukuthi angijwayele ngiyapheka mina. Yo, ngazingayilimaza. How much a month? Hey, uzoyenzani? Please sell weeks too, okay. Uzoyenza ngicela ngixaka mina umuntu ozongibuza ukuthi ngikhokha malini, usuku ubuzelana ngoba uyazazi ukuthi ngeke uzohlala la. Umuntu ozongibuza nje leyo nto, umuntu oserious futhi uzongibuza ku DM ukuthi kuyimalini la ngihlala khona ngoba ufuna ukuhlala khona, hayi ukuthi just because ufuna ukwazi for your own general knowledge. No. Next itshele my sister. Kuzokusiza ngani ngempela? You must rinse. I always do it. I don't know today. Angisho ngivele ngangena ngokuphapha la. Kuba ngena ngokuphapha ngaba yikho yonke lento. Nje ngivele ngangena ngokuphapha. Ntombazane nje akekho malume ongakwazi uqobo anyanisi. Ayayikho intombazane nje. Siphe uyaphoxana. Cha, angiphoxani mina, ngiphoxa umuntu umndeni abantu bala ekhaya bayazi ukuthi la ekhaya kukanjani. So mangabe umusha la uzothatha kanjani? No. Akwenzi lokho la. Siphoxana la ekhaya. Pholiwe la. La ekhaya hayi pholiwe. Mangabe uyakhetha nje usenkingeni. Ngekulunga ukuba kule family. Kumele uyothola umunye umndeni. Asiphaphi la ekhaya. Exactly. Sijwayele nje la ekhaya kunje. So wena mazoba nenkinga, wena uzoba nenkinga for sure. Because la ekhaya asikwenzi lokho. Uyazikhulumela Siphe. Cha guys, yini? Cha, ngithini thuleke. Awuthi ngithule ngoba ngiyazothina ngiyaphapha hayi cha. Phela ngiyazi sikhona bangangithandi la, kodwa uminci sishwapha lapho ungibukela kodwa uyasho ukuthi le nje uSiphethithi yanginyanyisa. Angifuni kabi le ntombazane. Azathi umuntu angimphiwe lo. Hayibo. Kanjani cha ungiphiwe? Angisiyo wakini vele. Uzungiphiwe nje ngize sikwenze njani. Guys, khona nje umunci sishwapha lapho ngiyazi. Uyasho ukuthi le nje le uSiphe izibona ingcono yanginyanyisa le ntombazane cabanga ukuthi muhle. Bakithi uma ngazi ukuthi sengikwenzeni ke mina ke ngikwenzeni ngoba phela awungazi kodwa ngibuka everyday uziyangifollowisha. Ufuna ukubona yonke into engiphosayo kodwa ungifuni ngiyazi ukuthi iyafika kuwe le ne mara siyezwa sisi. Mawungangithandi nje futhi so because namanje uhleli la kule live mara awungithandi. Awungithandi cabanga uyihlukumezelani. Mina ngeke mina ngimbuka umuntu engamthandi soze.
angeni kwakungena nje kwi-page lakhe mangazi ukuthi ayimfuni mara wena uhlezi ula kodwa ungifuni uyangizonda ungizondelani nawe awazi angazi nje ekubuhlungu uba intombazane waste of isikhathi udlala ngesikhathi sakho udlala ngesikhathi sakho nje nedatha lakho ulwaste kinyi kim shutha akayigwinye hate hayi akayigwinye shame okubuhlungu ukuthi uyangibukela for sure unyanyisa ngisho ngivula umlomo kube kuyangaye ngabe nje angikhuluma angiveli kwakuvela ushelele wawa ke munu ushelele wawa uyazwani lapho obomubiza la khuzeka siphe ngifuna bazi ukuthi ngiyazi vele ngiyazi ukuthi akusiwo wonke umuntu ongithandayo most vele bayangizonda bangithanda even though nami ngisay ukuthi nje bayangizonda angibaphiwa bangizwa nje ngiyabafora yabo angisinje i-cup of tea yabo kodwa uhleli la ukhamseleni why are you coming here you can't come on someone's life if you don't like them. Why are you doing that to yourself wabanjani kanti wena no ukinga ukuthi ngifuna bazi ukuthi ngiyazi bangacabanga ukuthi ngoba ngihlezi ngi-live la ngihleka ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyangithanda ngiyazi ukuthi nje khona bangangifuni mara bayangibukela phela ngoba bana choice bazothini ngi-role model okay ngiyiphathe kahle ukhamsile ungayihlukumezi shem ngami hayi do not hlukumeza yourself ungayihlukumezi imagine sowuyihlukumeza ngumntwana semzini ongamazi uthi nje yanginyesa le ntombazane nakho live asimbukele entombi uzobike ubize iskim sakho ukuthi ningibuke nize ni-screen record uthi ngifuna ukumbuka kahle ngedwa ave ngicika le ngane le angazi ucabanga ukuthi uba usho kibi for sure noma ngithi nje ngiyamnyanyisa yo ubona singo ngenxa yokufana nje anjani amantombazane abanye sebangizondela nalokho nabangangizondi sebangizondela nje nalokho ukuthi hayibo wayena abafana bami sikhathi sami manje ngizondedela nani yeza chance yeni nezwani nami kusayesami lesi mase kuze senu nathi nami sebese ngithi nje congrats oh my gosh you guys are so cute together uyabo kuyashintshwana kusemhlabeni la asidlali kanjalo semhlabeni la where's your man's usendlini yakhe ekade kubukela ngaseqaleni lapha isisu sakhe siyajinga nabangani abamatshana yokunyanyadelela yo ababe right kodwa shema abubukele live shem uyazi ukuthi ngaphakathi ngiyakunyanyisa yo my sister hamba shem ngoba uzohlukumezeka kusekhaya la angiyindawo yadlala shem mfethu yadlala ngiyadlalela mina shem ningazi nithi ngithe hey hayibo siphe uthini hayi ngikubonile kwisitha with your best thank you yindaba ungayifuni screen recording ubonile kuve nibahle malume screen recording khona guys asifuna ama screen recordings okay nizobona manifuna ukubona ama video ethu ngenani kuma page wethu nicheck mara le ama screen recording hayi no yebo kona kuhle Nkosi yami kodwa screen recording uyahlupha Jobi ngiyababasela iyamphelela live le qoba kahle ikhabishi yabona nje izobe sengiqobile phela guys sekumele zibe njani sana sezoba right ebhodweni enye nenye angisayingeni mara shem chomi hayi kabi kibophilo yabo ungavumi shem mina umuntu engamthandi angimbuki shem and futhi angivele nje umuntu ngisukele ngingamthandi ngiyahlanya kanti angimbuki nje umuntu engingamazi sengiqhamuka sengithi ngimthanda hayibo awenzi lutho ngaphandle kokugqilaza it's cute but yeah ungapost shem ungapost mawukuthi uzizwa ngathi ngisho ungayiposta ku story sakho uright post ku story mara hayi ku TikTok
khona manje amantombazana ashuthile nje lapha egarage izolo akazange yeza zosibingelela hawu labantombazana ngithi hayibo amantombazana ngiyababona kodwa ukuthi bayashutha maqeda bayaposta ngabasusisa ngathi akupost ama-screen recording la sifuna evidence no hey wena wenza njani manje ndaba zama-screen recording kanjani you made home I made what I made it home or ufuna ukuthini angizwa asifuni lutho nje hey asifuni lutho asifuni no yo accept I wanna ask something ibuzela kuma comment baby yabo ukuthi ngiyapheka manje ibuzela kuma comment why ufuna ukuyibuzela sizokuphendula ngathi abakuzi ngathi you guys don't understand my assignment ngiyathanda nes you left yesterday yes ngihambe izolo kitsamayile mawubani no baby there are a lot of comments please hayi bo sisi ngiyayibona nje comment yakho mankosi no sis no nkinga yanqana uku-accepta manje yabo sekumele siyawo thank you Yolanda ibuze la ungasabi khuleka kusekhaya la uhlala wedwa namhlanje nje uyavutha angivuthi inkinga manje sengithola i-chance yokuphapha kahle uyabo sengi kwabani yes angifuni ukuphapha kakhulu emzini yabantu ngone uphaphe kahle kwami ngimemeze kahle kwami uyayizwa eyiva ke ngoku ewe thank you so much you are so cute thank you ngipheka ipapa nenyama nekhabish your place is beautiful thank you I understand usuwe debo yes funa uthi nginesigaxa Ebe message nginesigaxa sendaba alwande sithini izanaso umuntu asekhaya mara ngixoxela eteleni somphindela uthini somphindela uma edlula ngephutha yeah ipapa nenyama nephalishi nekhabishi iphalishi liyapi manje hayi ngenile bafazi yebo nje manje bathi chomi isikhona yakabi khona igroup guys bengiyasho nje namhlanje cha kumnandi apartment yakho kakhulu umnandi but I was saying today I went to buy a SIM card and then they were like phekela wena yebo sana ngahamba ngayokhokha yonke into bemphethe ne-ID nakonke kwathiwa angazi kuthiwa ku-offline abakwazi ukungiregistela yona i-SIM card or njani so ngizophinde ngibuyele kusho ukuthi kusasa how do you deal with people who try to humble you both girls since you are pretty how do you feel how do you deal with people who try to humble you both girls and boys I mean I'm never humbled I humble myself okay iyo lento bafuna ukuyibuza amankosi uzufuna ukungena kuyi-live hayi my sister but I mean I'm never humbled by anything never unless yabo ngimina myself ngivumele ukuthi okay yeah I am humbled by this ngiyazenza mina hayi ukuthi khona umuntu ozothi yo ngaze ngamhambulisha ngiphethe mina uyazwana angifili next umuntu nje angifili next nje Nkosi yami umuntu ozama kungenza ngifile ngenye indlela never that never soze no so iphelile role yakho kusitha yes iphelile guys mangiphinde ngabizwa futhi shothi ngiyophinde ngivele but okwamanje iphelile for now phelile people are always trying to humble and yeah bayathanda vele ukusembarasa like they try by all means especially mawumuhle they try by all means ukuthi nje kube khona into embi ngawe if they can't find anything bad yabo so wena mawuyivumela uzohlala shem
Lezinto zabo TikTok nabo Instagram azimfuni umuntu oweak. Mangabe uyazazi ukuthi weak my sister. Ungayihlukumezi nje ungene la ku TikTok. Guys, this is Rosemary. Ungayihlukumezi mina dinga ukuthi ube strong here. Inhliziyo yakhe iqine. Uyazi? Yeah. Mangabe nje uyazazi ukuthi unenhliziyo encane. Mama uyazazi ukuthi unenhliziyo encane ube private. Ungangeni ngezinto ze social media kutshela ngoba uzokhala. Ayimdingi umuntu onenhliziyo encane. Because uzokusenkingeni my babes. Dinga umuntu onenhliziyo yetshe. Hayi nje. Don't. Ave udansa kahle. Hawu, cha Nkosi yami and uqinisile exactly. Mara wena uyakwazi ukudefenda wenza njani? Hayi sisi mina ngeke phela. Mina angeke phela nizwe ngabantu. Ngayiqalela ngedwa lo TikTok bese kube khona umuntu ozothi ha akhuluma isigirigamba ngami bese nami ngiyakufila. Asho ukuthi phela ngeke ngize ngiphile ke kamnandi makunjalo. So nje ungavumela umuntu even in real life nje angisho ini la ko TikTok social media even in real life kumele kwazi kuyimela. Ungasaba abantu ungathula. Don't tatasala. Okay? Wazi wamzila uMandisa uthini bakithi uMandisa? Awu Nkosi yami. Babes, what are you saying Mandisa? Angikuzili shenthando ukuthi yabo nami ngikhuluma kakhulu nje. Hayi ukuthi ngiyakuzila. Angikuzili. Uthi ngicela uthi uyangithanda. Hawu Nkosi yami. Awungeke Mandisa. Sengishiyo nalegama lakho ke please. Ufuna ukuthi uyathandwa. Hayi ngeke bani. Ngeke Mandisa bese. Hayi. Ngiyakuthanda ke kodwa yes, ngiyakuthanda. Noma nje ungenziza nje. Sengiyakuthanda ke phela ngoba phela ngizothini. Mithi kalozala. Don't even not even on TikTok. You know like they can't embarrass you. But you mean you rude. Ngamane basho njalo. Unemali ngeke uphila kahle uapartment yakho yakuthanda kuba nepeace. Hey bo. Hey. Ningathi abantu baphila kahle ningabazi. Don't ever say that. Ifebe zami baba fazi ba. Uphekwa ipapa la neklabishi nenyama. Eyona nto ephekwayo ke la ekhaya namhlanje. Hawu. Mina ngeke nje guys ngicela ukunitshela nje manje. Ba! Ngicela ukunitshela manje ukuthi hey soze mina ngivume intombazane noma umunye umuntu angenze ngifile small. Nani ningavumi. Ngamane kuthiwa nikhohlakele. Right naloko. Ngamane kushiwo njalo. But ukuthi umunye umuntu akwenza ufile small. Hayibo. Soze. The only person that can humble you umndeni. Yes, umndeni phela. Ngathi ngalihalela iklabishi. Hey, ngagcina nini nami? Ngagcina nini? Konje ho. How would you feel if you were blocked by an influencer or a celeb? I wouldn't feel anything. Ngihlangana. Kwazi yena phela ukuthi ungiblockele. Manje mina sekumele ngifile ini? Yini le kumele ngifile mina? As umuntu oblockiwe. Why? No? Ngifile lutho mina bafethu. Ngayitshela nje ukuthi umuntu ongakulali ongakuphakela ebusuku, umuntu ongabeka igrosa. Bathi umfakela ushukela hawo. Umuntu ongakuthengela igrosa yebo umuntu ongakwenzela next empilweni sekumele ube shaken by that. Don't ever do that to yourself. No. Ngisasho namanje. Ngiyophinde ngisho nangelinye ilanga ukuthi ungayenzi leyo nto. Mawusafuna ukuba happy nje bomini, do not do that to yourself. Okay? Otherwise, shaya ngale nyama mawungezwa. I'm learning this, but isteps sokuzimisela siqalaphi.
waqalaphi guys hayi angazi-ke ukuthi ngizothini-ke mina bese sengimtshela nje ukuthi on my side zikhipha bomawathi yabo ewe izandla zigeziwe kodwa why wena uziwarisha ngokudla okuzodliwa yimi hayi uyangiqala mina yini nje kuhluphayo ngokuthi uzodliwa omunye umuntu ngisho abekhiba noma ngabe kuthiwa lesandla sami baby ngisikhiphe endunu yazi ngoba kuthiwa ngiqale ngayikopha endunu kuqala before ngipheke ku-right yimi uzodla lo msangano udla wedwa yebo singiyiphathe kahle guys singiyiphathe kahle ngoba ngathi angisayiphethe kahle base bazoze bangizondele impela-ke manje uphathe kahle my girl ungafundi ukuyixabanisa abanye abantwana hawu serious ngisho ngathiwa ngiyikope endunu yimi ozodla mos ngedwa futhi ngikope nangapha phambili ku-right yimi udlayo vele at the end of the day yabo so don't worry don't worry kuyahlupha ngihlupha kanjani bafethu uyini lokuhlupha kubizwa ngani singithula inkinga ngi-excited kakhulu and uma ngi-excited kanje ngiyazi nani ukuthi ngizobele ngikhali ungazikakela thini kanje wena but nje yeah I saw you kusitha ba bafazi ba ibebe zami yazi igroup-ke manje bafethu yezwa nje kusala ngiphethe inkinga nani ngizwile ukuthi kwenzakaleni yabo indaba yokuthi manje-ke kuthiwa i-system offline abakwazi ukungenzela sim card so nami ayikho into bengizoyenza ayikho I don't know guys, there's something that smells like alcohol here but there's no alcohol like there's no alcohol no. How many siblings do you have? Do you have siblings? I do. Omunye wabo nje ukhona la kule live. Angimazi ukuthi usesekhona noma akasekho alwana. Mina ngiyaphuza. How? Namhlanje yini kanti Thursday? Ayilo. Fever. Are you left-handed? No, I'm not left-handed. I'm not. I think the camera yami engenye indlela kuye ngathi ngi left-handed. I'm not. Ukhona ubuzile ukuthi ngiyile ko preventer. Ngipreventa kanjani ngibama period? Angitshela nje. Futhi angidingi guys yazi le feeling le imnandi kanjani uthi uyabuya kumuntu wakho uvela ungene kwama nangefoni akafoni ngabe ngimcheck ukuthi uthini ngiyawubuza umsangano bayawubuza umsangano laba mara ngaba phela kusekhaya la ngizobaphendula yabo angina choice mara guys bengisasho ukuthi niyazi le feeling le ukuthi imnandi kanjani wawathenga Plamatbot ngawathenga eMacro yeah yazi babi abizwa ngani Bennett Reed or it's Bennett what but it's Bennett or Bennett, I don't know, but yeah, yona leyo. Ngithi mina, naku bengithini na. Niyayazi le feeling ukuthi kumnandi kanjani guys. Uthi yabuya kumuntu wakho. Phela vele ngisho ngiyazi ukuthi bozothuka. Uthi what if ngithi, what if nje uvela ungene ngama period before uhambe like or on your way home. Ha? Vele ngibona ukuthi uNkulunkulu usebenza overtime. Usebenza overtime ngoba bengisawuqala phansi ngiyothenga ama pregnancy test ngibona ukuthi vena uyabo ngabe kwenzakale njani but uyabona nje kungenjani manje ingakho ngihappy kanje
ngi-happy because ngiyazi ukuthi ngi-free and ngiyoze ngibe free until ngize ngikubone. Ngicabanga ngiyombona nini, ngiyobe ngi-free nje futhi ngiyiphethe kahle-ke one thing about me. So nje, sana. Hey, asibafuni phela bundle of joy. December is in 1 month. Selelwe inyanga bafazi, just one. Asibekezeleni, asiphusheni, asiphusheni. Asiphusheni, asiphusheni. Asiphusheni, asiphusheni bafazi. Mangabe so-meet nje, wait, scam. Scam sani? You're going on a period. Hayibo. Mina ngiya nge-date yami, relaxani ngami, ngiyazi mina ngiyazi. Soze yenzeke lonto. Amane kuphele kwayona leyo relationship. Hlani phela mina. Mntwana, do you have a baby? No, I don't have a baby. Woo! Oh, no, I don't. I don't need one. I don't want one. Ishaka vibe. Mwana. Nah. I cannot. Count me out. Ngiyangibanje la. Mina ngingaba nabo mara hayi mina. Hey sis, hey hi. Baba Fazi. Ba. Ish. Ngenzeni manje? Oh, ngishile. Ngiyaqina-ke kodwa nami ngangithola ithuba. Ngiyaqina. Okay, we're just gonna wait athi kubila kancane singempapa. Ama-period ngaphezu awagcwali phezu futhi akuwona ama-period Nkosi yami. Hawu laba sebafuna ukuthi ngithi ngiyawazi mina ama-period relaxana. Yiwo lawo. Senifuna ukuthi ngiya for 4 days mahhala. This is the second day for what? Guys, please tap the screen, okay? Tap the screen. Kumele uyo-prevent abantu relaxana guys, okay? Ngiyasaba phela mina. Ngiyasaba. Manje ngenze njani? I-group yeza relaxa boy. Mangisaba ngiyasaba, ngenze njani ngoba ngiyasaba. Ngiyasaba ngoba. And I'm being honest, ngiyasaba. Njengoba nje sengiqalile nje sengathi ngiyisigofu nje. Ngiyoba njani? I need to know into right. Yabo. I-pictures zethu ubani lo? Oh, sana, yazi zimbi kanjani? Zimbi yo. Zimbi lezi ayithaphe mara ngizokusendela. Omithi abambe ngesise ebhedeni. Mawukuthi asebenzi ubambe ngaso phansi uvela uthi uko-undertake ushaya kanje ngaso phansi. Yabo, or uhlala wrestling ngaso lesizwe mangabe umithi. Yes? Uthi ulale ngaso phansi. Ungalali kahle. Uvela uwe ngaso. Uthi bhaqa. Kume yonke lento kubo December sambeni. Ngitshela ngathi this year nithengelwa yimi utshwala. Kulo December. So, mangabe umithi ngokuthola. Ungashisa amagodo ngeke. Ngiyayibona into engiyenzayo. Mangabe umithi nje shaya ngesisi phansi sisi. Phume yonke lento lapho. December kuyanyiwa. Oh, yo enjoy nini? Abangisaqala ukumitha. Shaya ngesisi phansi nje. Ngizowenza khululekani. Yeah, ususe gold yeah. Shaya nje ngesisi phansi ngono. Ngavumi. Ngoba i-boyfriend yakho lezo bimithisile iyajuxuza yona. Angikazi ngayisebenzisa i-patch mina angikazi ngaprevent empilweni yami. Wallet wasithenga plus skipper jersey. Ska World usearch lapha SKA World. Yabo. But bese ngisho nje ukuthi meaning you paying unsafe. Awuyazi into ebizwa nge-condom. Awuyazi. But asikho lapho singakhuluma indaba zami la. Angizwa smell mina. Awuzwa smell? Uzofuzwa kanjani vele smell ngaphela ngiyapheka vele. I'm about to date a guy with a child. It's safe my dear. Ngibona ngami. Baby daddy wakho uzobe gone thina ngoDecember wena uzobe uqhubisisa. Uyayibona ukuthi njani? Life is unfair. So ungavumi if nje uthi mfana wakho uyokubithisa ungavumi. Mangabe uyazazi ukuthi umithi shaya ngesithu phansi. Joba ngisho nje.
cause wena umuntu wakho uyabathi njena kana-girlfriend kanti uno-baby mama umithisile wena uhlele endlini awukwazi nokwenzani. Khona uthe unesigaxa la kuma-comment umntwana osekhaya loyo kutshela ingane yasekhaya ave ihlupha ayiwanda sekanesigaxa sani yamazi phela uyahlupha lo mntwana siswami omncane usiphakele ngimphakele ngizomphakela ne ngethana amaplate nginganishiya kanjani ngingayenza kanjani nje lento leyo ukuthi nginganiphakeli ngaze ngakhohlakala bo ngikhohlakaliswa yinja senganiphakeli sengiphake man. You have a boyfriend? I do have a boyfriend. I have a boyfriend, Shane. Unfortunately, I do. Namadanona zosinela. So ucabanga namadanona ekhalina ni fast bo madanona wami. Yimina phela ubundle of joy. Koko manga ngibona ngipheka kanje ipapa. Angasho ukuthi hayi cha siyavula lapha ke manje. Njengami nje ipapa sipheka kanje. But so thina sigila nge-convenience la. Uyi-2K siphe. Yebo ngiyi-2K. Uyalibona? Uthini? Uyalibona? Lezi wawu. Livuthe ebuhlentini. Yini izwawo? Kagcina ivula igroup emventweni akakavula ngizontshela. Ngiyintshela kodwa. Ngilekusani ngasho ngathi ngiliphethe nje wayi ngingakholwa kanti. Angithi ngiliphethe. Nale kabishi nayo. Phela angifuni ukuthi ize ivuthwe ayivuthwe nje kahle manje. Ingavuthwa uyayibona leyo ivuthwe kahle but not like not like but like kahle. Angiphekile bo ngibukana nawe. I hope uyasibala lapho. Okay, ikhona inyama, ikhona inyama ngekusani. Wena mangakuthola ngishaya ama-twins but uyahlanya udakiwe ngizowashaya kunyoko lawo ma-twins ya ngithanda lokumitha lapho legroup leyo. Washo ugandaganda wathi isishebo bakithi isishebo. Azizi iponi kade silindile. Into engizoyidla kamnandi ngoba nje ningibukele ningapheki usasemthatha no awufaki iphinifa ifupheka ayi ngibuye ngikhohlwe mina lento le nginalo mara asiphinifa futhi bizwa ngani lento ukupheka angidli beef mina ikhona chicken awuphiki bo hayi bo azowaphiki mama bo udliwe ibeef la sidla ibeef la ekhaya wena mawukuthi udla i-chicken futhi uzodla ipapa neklabishi kuphela dliwe ibeef la asidlali kanjani asidlali ney'ngane i-apron yes ngiyayikhohlwa guys i-apron yami ngisho angijwayele ukupheka kumele ngithole indawo ngiyibeke la ekitchen yabo khona ngizoyikhumbula uma ngipheka
Siphele uyarasa. How? Uyalithanda ipapa sana too much. Too much. Ngiyarasa. Hayi kwazi kabuhlungu lo. And ulate shem yazi ulate because singiyaqeda manje ukupheka. I'm almost done. Sesizodla manje. Ubuntu wakho. Ngikwatile kanje kade ukethu wena. Sesize siyaqeda ukupheka ukethu. Sengishishile guys. Senibukene ngaze mazobonakala sengibonke. Andibe futhi nama-plastic la ngagaxa kanje. Senje indaba yangayikho. Hayibo. Ama-socks amavele. Ngena ngapha. Bye front. Ama-socks amavele. Get up. You're gonna need some parsley and some chilies. Okay, shoot namhlanje kuphela 6 grams kuphela. Ibe lula. Ibe easy lemon squeeze. Yabo cabbage ayifuni izinto eziningi vele. Just nje ubutswizi nje sasa. Then you have to go. What are you cooking now? Ngisapheka kona lokho ekuphekwayo. Ubusibaro wethu. Ukhona usibaro wenu. Ukhona usendlini yakhe. Uyabhamba usibaro. Uyangibhambela. Ngumbamba. Then you're gonna add some chilies with the cabbage because ngiyayithanda into eyibabayo. Yabo so uma ubaba mele udle into eyibabayo khona uzobaba kakhulu. Every day mele udle eyibabayo. Khona uzobaba nawe. Yabo. Ya, ningathi angitshelanga ukuthi uma ufuna ukuba ngumdonsa kanjani. Sidlani, sengiyaqeda ha. Ngiyasanda guys. And mase ngidla ngizodla ngedwa because yeah. Arometinyana. Yeah. Ningangijudge ke guys. I'm gonna add some sugar kweyami cabbage. Nizile la ukuthi kuphela. Kweyami cabbage. Eyami cabbage. Aye. Aromates for some personality. Shilo ayese shilo ke ubando yazi. Sengisho ngashinto wrong angazi uma ngisilo yabhuti noma ngisilo yazi mara thi ngisilo yasisi. Washo what? Aromates for some personality. Umpume yes. Uyamthanda ushukela lolo. Yini ehlekisayo pho lapha? Ukhulu ukuthi ka rosemary. Yini into ehlekisayo mawuthi lolo? Indaba ubuze bese uthi lolo. Why? Why ubuza lo? Ngiyamthanda babe. Oh. Ngiyamthanda ushukela. Ukhulu ukuthi ka insurance. Yabo nyama yethu guys. Say right manje seshoda kule side le say right seshoda ngapha. Bese sesiyakha ke. Then now we're gonna add some parsley. So just to romanticize the cabbage. Just to, you know, romanticize the cabbage. Funny parsley.
iphasinyana. Angazi nami ngifakelani iphasi mara ngiyayifaka. Ngingangibuzi ukuthi hawu ngoba nami ngishilo ngathi angazi ukuthi ngifakelani. Yo, wephesiwe isivu kunini ubhala le comment yakho. Hey bo, bakithi uphi Yolanda namhlanje ublock abantu kunini? Yo, nangiphesiwe isivu. Ulizwe play gama la phesiwe isivu na. Ulizwe play gama la phesiwe isivu ngoba ngeke phela. Awu, bekunini phesiwe isivu this and that. My sister. Bangabu my sister or my brother ehlisa ngeke. Awukwazi phela kwenza kanje. What time did you arrive? Joburg. Ngifike ngo-8. Kunini? Phesiwe isivu. Sengifuna ukuthi noma sengingamblokhayo. Cela usitshele lo okulokhunjile okukhulumele egama. Khona sizomkhuza ngoba hayi wenza inkinga ngeke phela. Bekunini? Phela cela ungenza moderator. Kunini wacela shaya Molisa Khanya? You are a moderator. Yeah, uyiyo ngamenza ne. Hey usilayile lona. Usilayile nje. Usilayile shaya. Yazi wasilayile. Hawu. Bayafana nalaba benepotism. Umuntu usekezwe igama lenepotism, nepotism, kuyoba uvala ke manje nepotism that and that. Ubani okufundisa lelo gama? So wazana nabo nepotism wena. Ngazi sihlakaniphi bo. You so pretty Vesta, thank you. Ulizwe igama la nepotism. Kancane nepotism hayibo. Now so it has some noro. But I'm so far I need a noro because the condition. Hey girl, got the vaccine. Hi. No narcissist. Nepotism. Thank you. Ayibo, bazwile le gama le nepotism. Ngakutshela. For sure uye wayogoogle. Walibhala nomunye wabona komunye akabhale lo nepotism. Waqhubeka wabhala. Okay guys, inyama yami i-right now. Na enjoyment. Hambelana ngeenyawo. Ngiyashisela guys. Mina ngathi ngizothwasa. Ningamangali nje ngizothwasa soon because ave ngithanda ukuhamba ngeenyawo. Idlozi liyangena kancane. Niyosho nani ukuthi sawabona amasayini. Ngeke ngithwase. Reverse yomhlaba yona. Yini le? Utheni uphesiwe isivu bakithi? Uphesiwe isivu kunini athi angazi I don't know how phesiwe isivu you are or I am or utheni? Angazi mara nje uphesi ngophesiwe isivu. Sizwa ngayo. Bakithi. Uthini ngonamshalandi? Yo. Nangu ubuyini. Mblockeni guys uphesiwe isivu ngeke phela. Hawu. Mblockeni. Wesiphele uyafuna nami uyasebenza. Ngiyakhamisa. Hayi kabi. Umoya omuhle. Because sometimes uvele niyibuza ukuthi ezinye izinto zisiza ngaphi. And yosizwile uphesiwe isivu. Ngibuye ngiyibuza ukuthi ezinye izinto abantu zibasiza ngaphi vele. Angi-understand mina. Ukuthi suke senza ukusiza ngani ukwazi ukuthi mina umuntu wenzani. Ngiyakhamisa nje Nkosi yami. Reverse umhlaba umpako wakho. Oh.
Here's the group. Relaxer boy. Yes, tap the screen. Hey, abafuna nokutap screen laba. Kulaba abangifollowishe manje ngiyabonga abafethu sekusekhaya la. Welcome. Sekhaya la. Like khaya asizenzi into esingasiyiyo ne. Sekhaya la. Asiforced. Asizenzi ukuthi into esingasiyiyo nje. Umuntu ubelenta yiyo la ekhaya. Mawukuthi nje ufuna ukuyicommentela umbhedo wakho fethu ungasabi comment umbhedo mara kungabe umbhedo obheda kakhulu yabo because like khaya kuyablockwana sinanama moderator nje so serious like khaya. Si professional like khaya. Umuntu ka London. Yebo umuntu ka London mina. London umuntu ka Mata. Mina ngumuntu ka Baby. Niyezwana. Guys nalikabishi lethu niyabo. Angifuni ukuthi lize libe brown kakhulu noma lize libe njani but li right. Niyabo. Yeah. So li right. Alinamanzi futhi ningazi ngicabanga ukuthi linamanzi. Li right manje kabishi lethu. Sekushoda ini. Lihle mfazi ne sesizodla very fine. Amahinya le moderator yamanje ayiwenza umsebenzi ngathi soyikhipha le moderator iyasawa. Cela ungiphakele ozani guys ngisende location yazi ungasabi. Sivende yini so konta ke group mase sengivulile kwamanje gcina esifubeni sakho. At least I am your attention. Uthini wena? Hayi cha akwazi nokubhala isingisi. Nama ngisazi impela isingisi kodwa sakho siwes. Moderator ngicela umblock yebo. Hayibo bakithi. Hey. Vele ubone nje ukuthi we. Ngisiku right manje. Uma singanibeka kanje. Thank you so much. Guys, let me show you these cupcakes ne. Niyazi ukuthi nizothi in mara let's be honest ngala cupcake lawa ase lighting up nje. Let's be honest ngala cupcakes ase checkers lawa. Tell cabbage okay. Let's be honest amnandi guys. Amnandi ugogo wami wayewathenga njalo mara buya kohola. Yabo asiphe amnandi ayibandla amnandi shem let's be honest ongawathandi unenkinga mara nje wona amnandi kabi kakhulu goated and they are fresh amnandi shem yabo too much very nice guys ngiyazi ukuthi niyangithanda and nami ngiyangithanda and iyathandana cela sengithatha ama chance ani donate guys headboard noma nitheke ke ibusiness elenza ama headboard bangiphi headboard siyabonga basiphile couch but iheadboard yona akubuke kuphela abuke or ngihambe ngithatha le yamalume nathenge kube yimi noba nale headboard. Asdonate my favorite headboard. Asidleni bo. Ngidla wona kuyimanje plus amnandi mfana. Amnandi very nice. Very nice. Ungangikhumbuze kamalu. Okay, our cabbage is ready. And our meat. Now I'm gonna have to transfer the meat. Give back a plate in. Where is the thingy? Where is the thingy now? I'm gonna snake up. Guys, look at my plates. Look at my plates. Yabo. So manginiphakela la. Manginiphakela. Nazi ukuthi nidla phezukwani. Niyezwani. So nifole line ningaphushani. Sidlele itshene efayo la. Itshene efayo lezi. Yeah.
Ya sinoma ubani. Sengu-Owen manje nami. Yeah. Mtakasisi. Number 2. Guys, futhi manini ubani othe seniyayibala ngoba phela mina bengingakasho. Senivele niyibale nje nina. Hayi nyama yethu ke guys. So nani yabona ukuthi ngesinele sonke la kule nyama. Yeke. Sesiyafola. Ngiyanibona ukuthi hayo. Labantu laba seniyazenzela manje nina. Seniyazenzela. Ngeke uzivimbe phela. Manje uyalwa yini? Oh, and another thing, guys, we need to get a TV, ne? Uyavimba siphe. Angivimbi, but this is our mix. Very nice, ne? We need a TV, guys, at least, yabo. We need a TV. Inyama izodliwa ndim shoot. Uzifundisile, uyakutshela. Uyangixoba lo guys ningagxobani ke niphushana yabo niyangibhora ngoba nivele niphushana relaxani angizwani nabantu abangathanda relaxani wonke umuntu uzophakelwa ongayitholanga inyama uzodla ipapa nekabishi ningenzi ngathani kaze nikudle ipapa nekabishi please ongayitholanga akayitholanga Unkhothisa inwele lona. Imini uzondla inyama kanti ngipushelwane. Phanga phela. Bana phela Nkosi yami. Ngizophanga bakithi. Mina ngiqeda le relaxani. So nizokuthola nonke ukudla. Nize nithi ngiphake nje relaxani guys. Akakho ngizothola ukudla nezwani wonke umuntu uzokuthola ukudla relaxani ngaphushani ikabishi ingiphathisa nekhanda mina cha uphiki bo uphiki ayibo wazo waphiki bo lo muntu Mangabe iphelile ikhabishi ne wenza slow bangipush guys ngaphushani inyama yami ilunyiwe ilunywa njani ngakaphakwa kusaphakwa nje so lunywe kanjani manje wena ungakaphakwa imangiphanga lekha boy ongayithola ngenyama uzodla ipapa nekhabishi afry iviana ongayitholanga ne do you have any support structure besides you? Yes, I do. Khona ungenela ningaphushani guys. How? Bakithi. Cha. Ngizoze ngithi phela la singena ngecertificate za matric. Uthini lapha kwi form music video kaNcumalo, kaNcumalo umuhle kanjani? Khani nginothisa ukuthi uwe. Yimi angithi angiphaphi. Angithi angiphaphi. Yeah. Angiphaphi kube ngiphapha bengizo announce ukuthi guys hambani yo check no akuphashwa la ekhaya sishilo ukuthi asiphaphi nje ongatholanga inyama uzodla ini iviena sheshe kusho papa nekhabishi neviana mangakufuni lokho ke hamba uyofa nje umatric 1 manje sisilambile thina Okay, siphakeleni ke khona kuzobe kuphola ukudla kwethu yabo yeah please not mapushana here we don't push each other ne yeah enough is enough the right guys le papa noma ngiede ngicela ukuzwa ngani ngaze ngithini angifuni niyoze niphula izitsha niphushane Uthi they are fake accounts posting what? Posting videos of you that we never saw on your account. But thatha ko Instagram phela obvious. Li right or ngiede. Kuthiwa ngiede guys li right. How bakithi? Okay ngizo-eda kancane ngoba phela vele ngiyadla. Ngingazenzi ngathi angisugimba. Ngoba kuyafana kube kuthiwa ngiya-end la bengizophinde ngini-ede. So enough is enough. Sel right manje ne. All right. Cime isitofu.
4 bakithi. Vele bengizoleda le papa shame. Ngiyazi manje bengizozenza ngathi, but mase sengiphuma. Bengizoleda ngifunda uqamba amanga noma ngizenze ngcono. Bengizoleda nje. Yamazi umgodi kawugcwali. Uyawazi umgodi kawugcwali? Ngiyakutshela. Okay. Now it's time for Niyabona ukuthi niyahala. Hayi cha niyahala shame. Angisakwazi nokwenzani. Yikho izinqa zakho zingaka. Niyahala bafethu. Hayi, yabona manje sekuyachithela. Hayi suka, hayi. Cha. Anisiya abantu bokuphiwa nina. Anisibo nje abantu bokuphiwa. Cha, bakithi labantu laba bayahlupha yazi. Usize bani, umedium, utrexodium, mara mina seyincane kimi. Ngiyayizwa nje. Sengizozwa ngani ukuthi right le rubbish noma yikho right. Hayi mara ngeke phela. Right. Yo, papel ngaka and ngizoliqeda cabanga. First imgodi kawugcwala emhlabeni. Ngiyakutshela. Then we have our meats, most importantly. Yeah. Lingane mosleli. Enough is enough, nabo. Time to eat. Dlani imali yakho Yebo Ususho njalo. Isosi. Okay guys. Hello Sfebo unyoko wena yezo. Nqundu weslice. Thinking blog nama followers ay 14 uyabheda kanti. Okay. Inyama incane guys, inyama enough phela. Yeah, enough is enough. I-acha. Guys, angazi ngiphila kanjani i-acha yazi. Angazi. Phela nesosi yami epapayo nje ngiphaka le ntombi. Oh. Ngiyifaka i-acha, izofaka lo. Ithini date? Ngizofaka lo, niyamazi lona ngithi. Ngimblockile loyo, wenze kahle Yolanda. Lo. Niyamazi ngisho. Oranimazi. Ifebe zami, uncane kabi lokho kuhle. Hayi khuleka futhi kusawu 8. So nje ngizodla manje. But ngisazophinde ngidle mhlambe before ngilala. Do you drink alcohol sometimes? Sometimes. Okay, sihlanganise ke. Okay, before ngufaka lo pelepele, ngiyawuthanda upelepele. Ngiyawuthanda yini upelepele? Sengibuzela nina, ngibuzeli mina. Niyafuna yini pelepele? Iyeza le drink. Oh, bafethu. Are you single? No, I'm not single. I'm not. Anothanda upelepele? Bafethu. Shuthi ke ngizofakela abawuthandayo upelepele ngoba nina nothanda yabo. Ngizofakela abawuthandayo, ngizofaka kancane nje owodwa. And then sithi namafutha wakhona nje drizzle. Yeah. Tell Coke. I pause the Coke like her guys. Pause is Sprite. So alikwazi ukudimanda into i-Coke kube kudliwa Sprite. Yebo sisungabusabuza. Yebo bakithi. Yebo. Shuthi sokhatha kabuhlungu. At least you reading issues of phuza matoniza. Amatoniza ngisekulethi manje kube uthi ngiphuze before ngiyoshabeni. Ngiyangibuza ukuthi why. Okay. Sengizozwa ngani ukuthi right ne awunayi brutal. Hayi cha guys utshwala bukho la endlini yami. Sengizozwa ngani ukuthi right. Coke angiyiphuzi mina iCoke. Okay ngiyayiphuza mara ngithandi. Uyasirobha galela. Yo, mina yithi. Hey. And guys, niyakhumbula le khekhe lele ngalishiya that day before ngihambe. Abaziyo bayazi niyakhumbula leli libolile.
bengifaka dustbin manje ugalaza ongaka ngiyanizwela ukuthi i-right ne umuntu obabayo udla ukudla okubabayo. Yes, niyalikhumbula alisekho right mengolahla lapho ngiyalihalela manje ngizothina livayile bafethu nama making things right asuleni khona sodlela endaweni eclean yabo singaba abaphara nje. Ngiyazi ukuthi omunye ugcina ngokclean aqale ngokudla la ekhaya asiqala kanjani. Yeah, now we are good to go. Ikhekhe lingaka cabanga semele ngiyolahla mara ke sothini tap the screen guys kusashisa ukudla kwethu. Yeah, can't wait. Bengizolidla i-archer siphe ikhona i-archer ngithandi kodwa the yasewulize yabhora yo funeka i-archer le ya my friend noma le ethengiswa sesizanele yabo like yeah kuphekwe ubani kuphekwe yimi lokudla kuphekwe yimi. We can pray now. Okay, asivaleni ukudla ayibona ngithi asivaleni ukudla asivaleni amehlo guys but ngizothandaza ngalendlela le normal ne ngiyangijudge ngoba phela umthandazo at the end of the day yabo. So valana amehlo singovalile mina valana. Why don't you lock the door? Umnyango ungapha le sliding door lesi sikwi balcony so asikho isidingo because ngifuna ngene umoya ngingachazi amaphara ngiphezulu guys uzongena kanjani. Valana amehlo guys hayibo valana amehlo siphe uhlezi ucineni yebo bakithi yebo ungabusabuza yebo valana amehlo hayibo cha hayi mara ngizothandazela phansi ngingimemeze valana amehlo. Amen. Somebody ke manje isikhathi samahinya guys ngicela ukunishiya njengoba seniyodla manje ngicela ukuzwa ngani imayonnaise. Yes, uhlakaniphile lo ngikhumbuza imeyo ngiyahambi hayibo ngifuna ukudla kahle phela manje sekomele ngidle kahle like yabo manje mangizodla phambi kwenu sekomele ngidle kahle ngidle ngathi ngifuna ukudla nje kabi ngifuna ukuhliphiza ngifuna nje ukuhliphiza. Yeah, nazo ngifuna nje ukufobela asijajane nina mangaka phela nina ngizomjaja la kuthiwe hey usipheke uyigimba. Okay, what's your take indaba yakasivi? Angihlangene kusashisa kodwa manje ne Spare, this is real authentic. Why you act kanti? Okay, kanti yini man before sidle because ukudla kusashisa asibene isifaka la before sidle asifake ngemicamelo it's fine. I got this H&M home ne. Please tell us more about your matric experience. Yo, safuna ngikhuluma ngendaba ze high school. I got these pillows. Uyavala how ufuna ukustay. Angifuna disturbance vele ngifuna ukudla kahle in peace. Uhlala wedwa siphe. Yebo bakithi. Letha wodwa ngikusize. Mina ke ngithatha. So, mawufuna ukuthi amapillow akho abe kahle, kumele ufake 2. Nami ngezwe kanjalo bathiwa ngithenge 2 khona kuzofaka kahle. Sifuna ukubona uhlafuna kanjani.
Hawu Sive senzeni. Hey boss simazela kuthina uSive. Angimazi mina loyo mfana loyo. Angifuni nokukhuluma ngaye. Akusuye nje umngani wami, ayikho into engizoyikhuluma futhi. Okay, want to go. Utheni? Usencenge inyama ke lokusizayo. Vele ngiyambona ukuthi unenge inyama. Umfana futhi niyadelela nilekelana umntwana. Angingenje indaba yakhe lo yabhuti lo angimazi shame. So angifuni ukukhuluma into engingazazi ngoba angimazi. So angifuni ukufakaza nje into engingazazi. Angizingeni nje bakithi. Ayikabi. So ningangibuza ukuthi what's your take or ukuthi wena what do you have to say? I have nothing to say. Niyangazi ke indabeni zabantu angenje. Angenje lapho. Muphi uaya ukhona aya. Ukhona. Guys kuzongisiza ngani ukuthi ngenzani empilweni? Awu bakithi. Kuzongisiza ngani? Hayi, wena ngafuna ukwamukela lokho entshela ngona. Senifuna ukwazi konke. Ningibuza ukuthi ngina ngakhi. Hayibo. Bafazi, ake nibe realistic. Niban realistic. Cela umbize. Ngimbize kanjani? Uhlala kini? No. Now, guys, ngishisa ne couch. Indaba engantshela yona. This other day. But thank you guys for joining. King Munada joined. King Munada mfethu siyazi ukuthi unemali. Please send why ama followers akho ehla. Yini ekhulumayo wena? Ufuna ukuthi ama views nama ufuna ukuthini? King Munada send us a gift if you serious. Ngitshela ukuthi indaba yamakhethini angifuni. Straight odabeni angifuni ukwavala amakhethini manje because mele babone ukuthi sengibuyile yabo mele kucace ukuthi ngibuyile. King Munadan kani mention siphe ugene endaweni right yazi serious chom singimele ngibona. Hey bo nithini nina nithini Isingene endaweni eziright. Hayi ngama kodwa guys mangithi sengiqala kuba nama roll ngemuva ecela nibukeleni. Yabo sengiba nama roll nanayibone. But yeah, body is here. Angazi bengithini. Let me show you guys. I-couch yami ishiswe i-heater. Lo mntana lo. Angazi ukuthi ngizoyi Hey, awusajimini oh. We angazi mfethu ngizobuyela ejimini ngizobuyela ipapa leli ngenza sona asende ne headboard please King Monata please just send everything at least usakhona nokugqoka ama body con dresses. I'm trying guys, not that ngiyakhona but yo hi ubi ngiyakuthanda mind you, this is my first impression of you. Ngiyakuthanda nami asende ne TV please nomshini wokwasha hayibo ngiyakuchazela send everything King Monadahle send a gift mangaba ufuna cha siyabona ukuthi ukhohlakele shame awusithandi kuyaphola ukudla akuphola ku-right guys kodwa niyabona into engiyishoyo yebo sawu bless dudla lezi phela siyishala kanjani bengahlali so beyinyuka ize so manje ayisafuni malume wethu just joined mbingeleleni ke let's exchange bodies guys kuyadliwa umuntu amile ngiyazi ukuthi ngizojaji ukuthi hayi boss phela ungadlimeli indaba zizokumela ngibona ngiyafuna mosinika ukudla ngimile ngihlale phansi yimoshisa usofa
ngehitha. Yo, waze wangibuza bo, are you permanently acting? No. Yo guys, umnandi. Leave the weight gain, usuka ukuphethe kahle. Siphethane kahle, I guess, I don't know. Yazi siphele ngihlekisa uma ukhuluma ngamahlaya. Unamahlaya ne? No. Ngihlafune. Yo, kumnandi lokudla. That's why umngaka. Deja papa le cabbage kanama. Kanama. King Monadas cela i-TV bakithi. Hey, bakithi i-TV. Ne air fryer seyikhona. Sina air fryer luyana. Yo. And akahlafuni. Ngiyahlafuni papa kahlafuni wani. When did you move in? On the 2nd of June. How? Siyamazi unemali. Siyazi ukuthi unane G-Wagon. Uphethe gold digger la. Hayibo. Waze wathula simiyekeni guys, simyekeleni umunye umntana ngoba niyabona phela ukuthi akathandi. Umgodi kawugcwali ngizonishaya nina niyezwani. Ulasiphangela. How about? Six manyaman yini le? Watching from Josie Town. Siyabonga. Udlumile. Angisho kuyababa, ikhabishi yababa. Phela ngiedupele ngithi gcineni. Kanti benete ne-chilies. Kanti ngibaba kanjena nami. Yo, ngiyababa bo. Mababa kanjelo kudla. Sit on the chair. Niyangilawula manje, niyangilawula. Hayibo. Why ningilawula? Ngicela ukuthi uyakwazi. Ngiyakwazi ukwenzani? Hayibo ngiyababa bo. Sekuthiwa ngihlafune. Thiwa manje angiluma inyama. Cha nangilawula yazi. Oh umuntu loyo. Bengingamazi mina. Yabo ukuthi wayengafuni ukudla nami. Hayibo yini edlala lapha ku laptop. Sekumele sophaka nathi. Sekumele ngiyophaka futhi hamba uphaka sisi. Umuntu uyafa emuva. Angazi kudlalani yena nganaki intini ngangazi kudlalani nani benginani mosla. So ngazi ngani ukuthi kudlalani lapha emuva. Ngiyathanda izinto. Oh guys no. Ngazi indlela yazi. Oh, ngiyayithanda into ekhohlakele. Lo muntu uyandiza, hayi ukuthi ukwenzakalani. Uyandiza niyabo? Angazi kwenzakalani la. Uyafloat. Bengithi umakhelwane. No. Hey, ngiyazithanda izinto. Senifuna ukuthi manje kwenzakalani? Cha, nikhohlakele bo. Hey, uzuthi bewusucabanga ukuthi benzani? Igama le movie ngiyadliwa manje. Spaceship. Uyakhona ukudla ipapa ngeyinzipho mina. I always use ngivinjwe yinzipho mina.
sekumele ngidle ipapa ngespoon. Asikwenzi lokho eMpumalanga. eMpumalanga uyipapa ngesandla. Uyolanda uyaphanga. Hayi abame kakhulu ke futhi manje kuyadliwa manje. Kuyadliwa manje. Ngicela ozowasha iplate ngizomshiyela ithambo. Yolanda yawazi umsebenzi wakho. Angikhulumi kakhulu. Yawazi umsebenzi wakho. Yeah. Come on, Matt, talk to me. Tell me where you are. Give me your position. Ubani loyo? Where are you? Yanga bakuscreen recorder bakuposte unguwe nomalume kodwa awuthe awuyifuni. Ubani lo postile? Yeah, since we left Cape Canaveral. Now you decide. Ubani lo postile? Ngicela ungitshele manje ukuthi ubani. Simlandeni manje ayisuse le video ngoba uyaphapha akalaleli. Hawu. Akalaleli. Postelanga ngoba mina ngisho ngathi asikwenzi lo. Tell me about Mardi Gras. Tell me about the hairy guy. Huh? Tell me what happened. Postela ini. Hairy guy. Uyaphapha loyo. Would you do a liposuction? Into nje enokushintsha umzimba wami. I'm so sorry. Uyasutha uma ungahlafuni. And sengiyazizwa ukuthi nathi yasutha ke manje. Kodwa ngizo-enda le live manje nezo. Bese ngiyodla. Futhi ngiyoqala phansi ngiphake ngidle. Ngoba ngidle phambi kwenu ngadla nani and angeke ngisuthi. So This is Mission Specialist Ron Stone reporting from the ISS. angeke ngize ngisuthi. All communications with Mission Commander Matthew Pelosi have been lost. Radio transmission absent. Ngingayi-endi. Hayi. I'm Ryan Stone and the associate of SDS. How? Yabo mangidla ngathi ngangabhodla because ngabhodla ngiyasutha. Angisuka sesichaweni mina. Ngicute mangikhwehlela. Hawu, ngamanga manje. Ngamanga. Sunabaka nje manje. Hey. Phaka futhi ngesijudge. How much does your boyfriend sell on my iPhone? Ama-iPhone uwadayisa unayo price list guys. Hambani no-check-a ku-page like ku-profile picture unayo ilo. Also guys, ngihamba nofollowisha i-page lomuntu wami le-business. Niyazwani? Hambani. Likhona lapha ku-story sami. Hambani nomfollowisha. Please. Ngingaxabani. Uthi phansi endafi izolo I couldn't find your account. Izolo bengizenza mysterious phela. Izolo. Uhlala naye umuntu wakho no. Bengizenza mysterious izolo ngafaka i-page lami laba private. Otherwise the poppers will dance. Hambani umfollowisha nje lapha. I-page le-business. Ku-story sami. Ngixabana. Please. Asifuni. Singukubeka. Sengibele ngasutha. Ubuyile usasho. Ishi ngikhohliwe ukutshela amagatsheni yazi Nkosi yami ngixolisa. Ngiyaxolisa bakithi.
Ngizophinde ngidle kahle later. Later on sazosebenza. Kwamanje nje bekumele ngehlise le ndlala yabo. Sithukelana, ngithuke ngathini manje? Ngikhuluma mina ngibuye ngayinakhe. WhatsApp group yes. What are you planning to do May 27? Ikhona guest bedroom. Ayikho. Sizopintshana khona thina. No, mzolala esofeni. It's fine. Shoda ngama ice. Ngizogula ngekulunge. Yo. Ayikho iphathi ebalekile njengaleyo yokuphuza makuqeda ukudla. Yo, ayikho. Othi nje khona ayikho. Into engizoyitsheka nje manje. Magatsheni angilwashi ikhanda sis. Bekwenzakala nge-account yakhe izolo. Ama-period awakapheli aqala izolo phela. Izolo bengi-private, that's why. If awungifollowish, cacile ukuthi izolo ingakho ubonele zazinto because awungifollowish mara uhlezi ula. Ngisazoba private futhi. Yeah, no. Seku right manje bafethu bengisacela ukuhamba ke manje. Ukuhamba ngiyafonela umuntu wami. Ngohamba manje. Sengikhathele yini? Ngiyabonga ukungihlalisa. Ungithelile ntombini. Nawa amaqanda izolo. Yo, asikisi shame. Ngibheka lokudla ngangithi uyathula. Ngiyathula vele chaza ukuthini? Siphelala. Hayi khululekani manje. Khululekani nje. Oh yes, use anginews guys. Sasutha bongiyalamba. Aminqi siyabonga. Guys, yeah. Usobe sothuliswa yithi it's fine guys okwamanje ne. It's fine okwamanje it's fine. Asibenze enjoy, ne? But let's end the movie. Guys, I'ma get ready with me ngiwenze ne ngizozama bafethu mina stress ngisanda kubuya yes I just arrived. So yashiya. Thina silambile hamba nopheka ke manje. Kusaeni sangapheka. Ushiya nesizungu guys hawu ngiyabuya sewuqedile. Uhambeleni. Thank you for the gift. Guys, ngiyahamba ne your apartment is nice. Thank you. Thank you so much my babe. Ngihamba ne ngiyanthanda nezona. Ngiyanthanda. Nani ayibonela manje ukuthi hayi kubi. Kwede ke manje. Manje oh. Hey. Yeah. Papa yini ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngo9 ngiyajola phela mina. Sicela usitshela iqiniso uzoyenza no YouTube. Ngizowenza ngazi nini kodwa ngizowenza yes. We love you. Thank you Luyanda. Papa yini ngo30. How? Hayibo. Hayi. Ifebe zami. Phelile manje energy ngisuthi. Ba bafazi ba. Isini iyashona guys. Ba. Usebenza yo uyathanda ukufuna ngisebenze eShoprite. Sebenze eShoprite ne. Sebenze eShoprite. Ba bafazi.
Ba. Yo, yes. Ba. Okay, cela nithapheni iscreen sifikeni manje ku-400 bese siyahamba. Cha manje ngusilayile. Uphakeme siphe. Angiphakeme asifikeni ku-400k nje bese siyahamba-ke. Awu. Ba bafazi. Why uhamba? Ngiyatshola mina. Hayibo ifebe zami. Ifebe zami. Papa yini guys ngeke phela. Hayibo. Why account yakho be private? Because bengizenza mysterious izolo. Bengizenza mysterious nje just nje. Yawo. Uyasilahla ngizobuya guys nezwani. Papa